Konje eKhosini FM ngo-12 ebusuku zingena kuyi-1 zikaJanuwari 2025 kwake kwaba kanje. Akusibona ubuhle lobo. Ya, kulungile. Kuyezwakala. Right, Mthandeni SK uthi Gucci Record of the Year and Video of the Year kuzoqopheka umlando. Ningizimu Afrika sifambe emoyeni isikhova usho njalo kumthandeni amasama 31 azoba lapha athi ngey14 zika December into ecishe ifana leyo uyaconfirma kumthandeni usethole another nomination masithi siyabheka la masikala promotion naye yakufakazela lokho ku music video of the year abantu abanjengo Mafikizolo ngathi nguye Jolisi Mayidululu bese kuba inamba abavotela kuzo kuyavotwa ke lapha umuntu uzobuya ke ne-award lapha enhle kakhulu yama Sama South African Music ukurisa naye uthi your vision, your vote, your winner. The countdown to 14 December for #Sama31 is officially on, and it's time to put your vote where your heart is. The music video of the year nominees have turned sound into stories and creativity into impact. Now it's your turn to back your favorite. SMS your favorite music video short code, for example bese bayasho-ke bese SMS kunambeni 33329 and make your vote count. Bathi ke amavoti ke abiza bani u R1.50 ke hothi siboneke laphana ukuthi ke kukhona bani ke ngoba i-record of the year seyavela or sophina si-check right. Yibo laba bakhona abantu abanjengamabhoza Sidakiwe Sibali, iGucci, Sithandwa Sami, Manzinte, Vula Sekele, Banyana, Kwelanga 2.0, yebo lapho abantu abakanjalo nje noma idululu noxola baningi ke abantu baningi kakhulu Nkosi yami. Right, indaba ke ilapha ke sifuna uku-emphasize le ngoma le angele ngayo SK yiyo ke le ina 16,958 and more laphana ku Spotify, iphinde ithi 19,350,000 wama views laphana ku YouTube. Ingoma nje eyi-odd uma uthi uyabheka lapha music video wakhona nakhona usuna 18 million nangaphezulu. Uyabona ukuthi ezi numbers zingakanani. Le ngoma i-over 51 million if I'm not mistaken, iyodwa nje esiwuhlanganisile manje ke nayibona le ngoma ukuthi isebenze kangakanani ke ukuthi ke ize ifike la. Sithembe ukuthi ikhona ezokuthola, sithembe ukuthi ikhona ezophuma nakho ngoba uyisebenzele le video Mthandeni. Phela le video i-clean iqiniswe nafu uqamba manga ibijela ukudlala lapha kuyi-channel ku-channel 320 lapha ku DSTV. So abantu ke belindele ukuthi ngey14 December kuzoba kunjalo. So lindela ukuthi obani bayaphumelela naboma best maskandi bakhona laphana ke. So lindela sizwe ukuthi ke kuhamba kanjani. Izinto ezinjengalezi sizoqhubeka siyibuye kule channel sinazise sinitshele sinilethele kancane. Siyabonga ke sodibana okuzayo ke Sindo Fire Soweto TV nisale kahle.